siyasukuma bese kukhona ucabangela ukuthi mhlawumbe sesingabantu asebephelile. Yingakho nje-ke njengoba sazi sonke ukuthi ngokudabuka kwethu singabantu balapha eNgoje. Ngamanye amazwi sisezindeni lapho kuwumsuka khona wethu sonke. Udlangamandla noma yini, noma ngabe useGoli, noma ngabe useThekwini, noma ngabe usePitoli, noma ngabe useCape Town, noma ngabe uphesheya kwezilwandle. Njengoba nje odu behlezi le phesheya bengabefundisi khona nezinye abantu ngamandla basuka khona. Nabanye ondlangamandla ongabakhomba noma kuliphi izwe, kodwa nje umuntu mayondlangamandla usuke esuka kulelizwe. Ngiqondeke ukuthi ke sisemsukeni wethu lapho esisuka khona sonke, ngoba lapho sidabuka khona kuye kwabonakala ukuthi ngelinye ilanga uma kufika lendlu yakwaZulu, indlu yomntwana uHamu, engifisa ukuthi sikucacelwe lokhu ngoba kubalulekile kakhulu ukuthi sicindezeleka kanjani thina singamandlovu ezweni lethu. Sicindezeleke kakhulu ngokufika komntwana uHamu. Ufuna lokhu kucace ukuthi bha, ngubani umntwana uHamu na? Umntwana uHamu wayezalwa isilo umpande. Ezalwa isilo umpande emzala entombini eyayisilotsholwe ngumfowabo uNzile. Angazi uma ngizwa kahle imbakithi. Emzala entombini eyayilotsholwe ngumfowabo uNzile. Ngoba ngifuna sisonge lo nyaka ngoku-understanda noma ukuqonda ukuthi ngempela singobani, sivelaphi. Bese sibuka ukuthi phambili sizoya kanjani. Ngoba kukhona abanye abangathatha ukuthi mhlawumbe ngolimi lwesilungu bathi it's a waste of time, ukumosha isikhathi. Sihlanganelani. Vele khona kwesinye isikhathi ukuyibuze ukuthi konje vele mangimhlanganweni ufike ngitholeni. Ngoba kuyenzeka vele emhlanganweni uhambe kodwa ungatholi lutho. Ikhona imihlangano okuthiwa utholi lutho kuyona. Kodwa nje kubalulekile ke mandlovu ukuthi njengoba nje singabantu abakhayo nabalungisa izinto zabo nababumbanayo ukuze sikwazi ukuthi nathi sibe ngabantu abanesithunzi nabahlonishwayo, kufanele siyiqonde ukuthi sivelaphi. Eseyizeleke lensizwa owenkosi eyizale entombini yomfowabo eyayisilotsholiwe, ngoba umfowabo uNzibe umntwana wayesekhalelwe ngumdlebe kwaSoshanane. Mawuwakhalelwe ngumdlebe-ke awuphili. Futhi umdlebe njalo ungathi ngoba uzokuthi uyakhala usithiwa ukuthi isilwane. Isihlahla. Angazi nje ngizwa imbakithi. Wakhala lesi sihlahla, mawuwakhalelwa yiso awuphili. Wabe siyahamba emhlabeni waye wagoqanyawo. Kwakubagoqanyawo ke kufeni iqala ngoba bebengelulu abantu bethiwe uma befile. Bebegoqa inyawo beqoshame bathi. Angazi uma ngizwa kahle. Makuthiwa nje uyahamba wagoqa inyawo, suke kushiwo indawo lapho uzofika ugoqe khona uthi unikezwe izikhali zakho uyibambe kanje, uphathe nezinduku zakho, uphathe nemkhonto yakho, uhlale ukuthi uqhubeke nempi lapho ugcine khona. Ngoba ngesizulu umuntu kafi uyahamba nje ungena emndenini wakuphi wakubo, aqhubeke futhi ayibambe khona lapho. Uma nimbiza la ngapha nisamdinga nimcela ukuthi uyabambise nansi impi ihlasele. Manje ke kuba kanjalo. Yakhula ke lensizwa kwaze kwafika ithuba lapho umntwana isilo ucetshwayo sishaya khona izingane zabo eziyisikhombisa ukusuka kumbuyazi empini yasendoda kusuka. Zabambana lezi insizwa, inkosi ucetshwayo yabalalisa phansi baba isikhombisa izinsizwa zakwabo. Wakhala uyise wazomisa, wakhala zoma inyembezi. Mayisekhale zoma uyise wabonakala ukuthi hey, kusho ukuthi Hamu Mdini nawe usenkingeni. Wasondela isilo ucetshwayo kuyise wathi weba wangazi athi uzumthanda kakhulu, phela uzukhumbuta kuyena wakho, wena umzaleli uba omkhulu uNzile. Amanye amazwi akuyena owakho.
musa ukuzenza ngazathi umthanda kakhulu ngoba uzomlimazisa ngami angazi wena ngizwa ilapho ke umbiza kahle phela ntakamakakhulu umbiza kahle kakhulu wabona isilo umpande ukuthi hey lengane yami ayiphephile awuthi ngiyoyikhulekela ngapha eNgoje babe sibiza ngamankengane ke laba kwaZulu athi hamba mfana wami uyofika uthola amankengane asemandloveni ngapha eNgoje ufike uzinze phakathi kwawo phela ke esefikile ngapha umntwana wami samemukela samfukamela wahlala ke ondliwa ke kukuhle owenkosi ngoba phela umntwana wenkosi uyondliwa ngazi uma ngizwa kahle kanga ngoba namabhunu amandlovu ahamba ukubikela amabhunu nemantshi ayikhona ngaleso sikhathi ukhabethe watshelwa kwathiwa babizwa ngamakhosi ke lezi mantshi kwathiwa Nkosi yenkantolo lona akakwazi ukusebenza iplaza umntana esilo kasebenzi iplaza lama plaza agcwele lapha nje yena ngeke anuku yathi ke inkosi yenkantolo cha mthengele indawo ke lo ngoba kanti akazukwazi ukusebenza iplaza lokho kwenzeka nini ke kwenzeka isilo ucethwayo useke wathumela uNdabuko nabanye abafowabo ukuthi abazolanda umfowabo wami lapha eNgoje yini na bafowethu umfunelani